asibingelele sikwamukele kule channel siqinisekise subscribe button ke uzothola ishisa zonke indawo namhlanje silana ke emgwaqweni kuwe street eThekwini lapho khona umlungu omkhonto wesizwe evela phumela khona njengalena oteleka agcwala umgwaqo athi akumiswe ukuthathwa kwempahla zabadayisi abantu abadayisa emgwaqweni abazamlayo eNingizimu Afrika esaziyo ukuthi ke ayinayo imisebenzi amalungu omkhonto wesizwe kaphinda khala ukuthi ke khala ukuthi ke abantu futhi ke eThekwini abaqashwe akungaqashwa abantu ngokwazana kuningi nje amalungu omkhonto wesizwe akhala ngakho namhlanje basilana nje eThekwini ke ku West Street lapho ke imashi yomkhonto wesizwe ke kahle hle lashola khona kahle ingqikithi yakho konke lapho siyakhona ke eCity Hall lapho bazofika bathula khona ke iyona ke imemorandum khona lapha ke eCity Hall lasibheka khona njengamanje umsethe njengamanje uthanda umkhonto wesizwe noma unesifiso ukuthi uzoyazi ukuthi umkhonto wesizwe ukhala ngani sicela ukuthi usuke lapho khona njengamanje ukuthi ungela ku West Street la uzofika khona amalungu omkhonto wesizwe lapho khona ke ebambe khona imashi khumbula amalungu omkhonto wesizwe aqale ke ukumasha khona la kulezi ndawo akamasha ukuqala lapho ekhala khona ukuthi ke acela ukuqashwa aphinde futhi amasha okwesibili lapho ekhala khona ukuthi ke umongameli ke uJacob Zuma akuvule wonke amabhenki akhe ibhenki la FNB njengoba lifise zona ke imali zakhe umongameli Jacob Zuma namhlanje aphinde abuya ke azothi akumiswe ukuthatha amaphemisi kwabasebenzi basemgaqweni phinde futhi bazokuzela ipoint lokuthi ke abantu baseNingizimu Afrika abaqashwe